Futhi maphuma ama-result ngithola le ngane akuyona yami. Uma ngifika mina ngifike ngibuze kuma wami, uma ngibuza uma wayo anginyusela umoya uma wayo. Uyonginyusela umoya lokho ukuthi uyabona futhi ukuthi le nto iyamthusa. Hawu. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Ngiyanibingelela nanke babukeli be-Black Life TV uhlelo silibizwa ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Langamandla Zulu. So-ke sivakashela kubhuti namhlanje nakanjani ikhona lento abamgila ngayo. So-ke asike sizwe singabe usiphathele insona kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama lendalo awusokhona. Isibongo sami Mlongo bese igama Nhlanhla ngisuka eSidney Forming. eSidney indawo. ESidney. Ukhulele khona? Ukuhlala. Okay. Kukuphi emakhaya? Emakhaya ngisuka Indwedwe. Yeah. All right. So ngicela ukwazi la ukhulele khona ukuthi ukhulele kuma-grandparents noma kwama-parents ewuthunga ukubambisana noma ube yedwa mase kuba khona i-step tontoni? Ngikhulisa ukhulu. La ubaba nomama. Ubaba nomama ngihambe ngoba bashukana ngimncane. Okay. So ubaba umana wayitholela umuntu naye azi abejabulisana naye wahamba wahlala naye so washiya sihleli nokhulu. Okay. So sibe sikhula nokhulu ethi nami ngafunda ngiqeda ngabuya ngayizela la eThekwini. Ngwase ngizoza impilo. Lesami kade uza la eThekwini ubuzoqala noma ukhona mhlawumbe elinye ilungu lomndeni ebelikhona kwaba ukuthi ufikela kulona? eThekwini bengibuye ngize uma kuthiwa kuvalwa ikole bekukhona vete ekhaya. Okay. Bekukhona ekhaya kula Neville ya. Okay. So bengisuka ngesinye isikhathi ngokuvalwa ikole ngivakashe. Yabo. Kanjalo. Athini futhi ngaze ngaqeda esikoleni ngase ngasuka futhi ngabuya ngazohlala. Ngahlala kancane khona ngisithola indawo eSidney. Okay. Mhlambe ke ukubulela kangakanani ukuthi abazali bahlukane wayithola usuwela esandleni sakhulu? U-right ngalokho noma vele bekuyinto ongayinakile noma awukho right ngayo? Kube into engayinakile ngoba into engikhule vete yenzeka. Mhlambe bengangithinta ukuthi bese ngikhulile. Okay. Kube nje into engingakwazi wangayinaki. Okay, so asike sivele nje sihlale phezu kodaba lolo luzele yini le abagila ngayo kwenzakalani? Lana sisi uma wengane kahle. Okay. Yeah. So ngibe noma wengane and uma wengane angana sinangisikhose uthe uma ingane sibambisene naye so ngo-2010 because ingane cathi na 14 manje 15 lapho. Okay. Uma wengane hlale naye nje engakhulelwe ngenalutho sithandana naye kumnandi athina wazokhulela futhi wabeletha sakhulisa ingane angena esikoleni. Yes. Uthe kuhambeni kwesikhathi ingane yalimala. Mayilimala ingane kwaphoqa yableeda kakhulu kwaphoqa ukuthi fanele ngidonethele igazi. Ilenzo yini ngane? Ayalimala emotweni. Engozini? Engozini yemoto. Okay. Kwaphoqa ukuthi fanele ngidonethele igazi. So odokotela bacela udokotela ukuthi ingane idinga umuntu ozodonethela igazi. Okay, ngavuma futhi nami ukuthi ngidonethele because ngizamsiza umphefumulo wengane. Yes. Futhi maphuma ama-result ngithola le ngane akuyona yami. Uma ngifika mina ngifike ngibuze kuma wami, uma ngibuza uma wayo anginyusela umoya uma wayo. Uyonginyusela umoya lokho ukuthi uyabona futhi ukuthi le nto iyamthusa. Hawu. Ngithi mina ngoba phela ngikade sahlala nawe lana and futhi angikaze ngikhumbule wenza lutho ngempela ngabe yini le yenza ukuthi mina uma ngabe ingane ngithi ngizama ukuyisiza ingane ukuthi igazi alikwangeke alisebenzi lami and bangitshela ingane laphana akuyona yami. Yabo benzile i-DNA laphana ngathola ukuthi ingane akuyona yami. Hawu. Uthola lapho umntwana useneminyaka mingaki? Ngithola usemngakanani? Una 14. Usemdala vele. Usemdala. Okay. So sonke lesi sikhathi ubuhleli wenza zonke izifanelo ofanele ngabe uyazenza ekukhuleni komntwana kanti umntwana ngeni wami.
Oh. ngoba ngilento uma ngingaphosisi unyaka odlule Mm. yenzeke ngonyaka odlule la ngo-March early. Mm. So mekusuka lapho umama ngakusasa ngivuke ngiye emsebenzini silala vele siyibanga lento. Mm. Ngivuke ngakusasa ngiye emsebenzini. Uma ngibuya emsebenzini ngibuya kasekho. Useqoqweni. Uthathele izinto wahamba. Uma ngizama ukumfonela ifoni yami akayibambi. Isaringa kona? Iyaringa. Okay, akayibambi. Kodwa uma ngimfonela ngenamba yomunye umuntu uyayibamba ifoni. Okay. Meke waqeza ukuthi mina avele ayidroba. And angimazi noma ukuhambeni kwakhe wahamba waya kubo noma wahamba Ehamba nayo ingane? ehamba nayo ingane. Yona ingane iyafika. Oh, Iyafika okay. ingivakashele ngoba ziyazi ukuthi ngubaba. Mm. Mina ngizethanga izinto ngayifaka enganeni ngakhuluma naye kuphela. Okay. Ish. Umntwana ntombazane mfana? Umfana. Umfana. Yeah. And the time kade niyibanga lento ngalobo busuku lobo umntwana akazwanga ukuthi kunomsindo. Akawuzwanga umsindo. Akazwanga lutho. Akawuzwanga umsindo. Okay. Une-room yakhe yena. Okay. Akakuyona. Nami ngenza sure ukuthi angifuni ukumphazamisa umqondo. Ngoba yena wazi ukuthi yena mina baba wakhe. Nami futhi bengazi kanjalo ukuthi umini baba wakhe. Mhlambe ke the time nisaqala ukuthandana nahlala isikhathi eside engakakhulelwa noma wafika ekhulelwe vele kuyikona usazange zakutshela wenze ithi kuphamana kanjani lapho? Lapha uma ngingaphosisi mhlambe iside kakhulu isikhathi esasihlala ngoba waphela 2 years. Nihleli ndawonye. Sisindawonye sithandana. Okay. Waphela nje u2 years sithandana naye. Akuzaza mithi nje wamithi usuphelile 2 years. Okusho ukuthi vele umntwana ufanga ngabe wakho because bese nesikhathi eside nindawonye hayi ukuthi wayesanda kufika ekhulelwe. Ngangithemba kanjalo nami futhi bengazi kanjalo and angazi umbambe namuntu. Angazi ngimsole futhi namuntu. Ngazi ngisole ukuthi khona into engabe wonke akayenza. Engazi ukuthi ngaze igcine ikhulelwe. So ikulimaza kangakanani lento le? Ngiya-understand ukuthi manje uyabhodla, uyakhuluma ngayo and nakanjani ufuna ukuthi idlule ube right. Ulimale kangakanani kusasekusha nje kuwena? Nanokuthi umntwana uyafika azokuvakashela. Uzizwa kanjani futhi nangalokho ke? Umntwana nginandaba naye. Into engithe ngibhalele lana la ekhaya. Ukuthi engifisa ukusizakala ngikwazi ukugcina ngitholile iqiniso ukuthi ingane ngoba ngikhulise iqiniso ingaka. Kahle walenzanga nobani iphutha. Oh, okay. Yabo ukuze nengane ihambe isikhathi igcine yazi ukuthi ingane isuka kuphi. Ingane ingaloku ibambelela ukuthi eyami ingayona yami. Okay. And ngoba engayibambi ifoni angazi ukuthi ngingamkwazi ukumthola kanjani. Umntwana mayefikile ezovakasha athi uma ukephi noma awukazi ukumbuza lezo zinto. Yabo nje ugcina umfana ekukhulumela nje ukuthi uma ushiyele lapha ekhaya manje ngibuza ukuthi usekhaya uthi uzoza nini la ngoba mina ngimtshengisa umfana ukuthi siyabantu abaqabene yena usekhulile. Ngenzeka futhi ukuthi uyabona ukuthi kwenzakalani. Kuyikona usanawo amandla okubuza. Ukuthi ayena umuntu ongakwazi ukukhuluma ophansi. Ngenza uyabona futhi ukhulile. So usazixake ngalendlela ukuthi ufuna ukwazi ukuthi umntwana okabani kakhulu. Hayi ngoba nakho ufuna ukulwa. Mina ngokwami sengifuna ukusizakala nawo umntwana. Okay. Unendaba nomntwana. Hayi ngoba ngifuna ukulwa. Okay. Hayi ngoba nakho futhi ukuthi ufuna ukuthi niphinde nibe ndawonye nomama. Ngeke sakwazi ukuba ndawonye. And lokho ngifuna ngithanda ukuthi kube yinto naye emkhululayo. Angaze agcine ngasabambi ngisho amafoni bese ufuna khululeke. Amaplan naye bese maningi ethu naye. Mhlambe ngizibuzele nje usekwamshaya before umama? Angiyenzi lento. Awuyenzi. Pho yini edala ukuthi abaleke ngalendlela ukuthi akafuni ngisho nanokuthi akhulume nawe? Ngicabanga ukuthi ihlazo lele. Oh, uyasaba. Ngangithi uyasaba. Hayi ngoba nakhe saba ukushawa. Ukuyiphendulela. Okay. Nothi ingenzeka mhlawumbe omunye wabangani bami owenza lento mhlawumbe usabe ukusiqabanisa into engiyayicabanga. Ngoba ngumuntu nami unabangani yebo
Yes. bafike bangivakashele angazi uma ngingekho. Mhlambe futhi mhlambe iphutha elenzeka ngalesa sikhathi njengoba uthi umntwana usekhulile mdala manje. Waziqoqa kusuka lapho ukuthi okay siyabona ukuthi okay isisu sahlalile kodwa manje ake ngifocus ekuthenini ngiphundlukile nje ngandlela thizeni manje sengifocuse la. Mawuthi awukwazi uzumbambe namuntu behleze nawo. Angazi nje futhi ngimsola futhi uhlezi. Usathanda ukuba naye kwi-relationship? Ngeke ngikwazi ngisakwazi. Ngeke usakwazi. Ngisamthembi. Oh, samthembi. Ngimthemba ngihlezi yami yonke. Okay, so okwethu ukuthi simfune simthole sibuze sihlale naye phansi uzikhulumele ubuze ngalendlela ofisa ngayo. Khona nje. Okay, kulungile ke. Ithi ngikhulume nabaphathi sithole indlela esingamlanda ngayo and then sinihlanganise nobabili. Kodwa hayi kule show le ethi igameke ikhona ishow esonhlalisa phansi kuyona. And ngizochaza futhi kubabukeli ukuthi kungani ukuthi singaqhubeki kwigameko kodwa siyongena kuyishow ngoba bayabuka bazo understand ukuthi sisuka kuphi. So ngicela ukuthi ungivumele ke ngikhulume nabaphathi sihambe somlanda nawe mase sikudinga sikuthole ukuze sizokwazi ukuthi sikhulumeni sonke ngento esinayo la. Ngiyazi ukuthi vele akayiphendula ifoni mefonela wena but mefonela nomunye umuntu uyayiphendula. So ngeke singamtholi. Ngeke simtshele futhi nakhona ukuthi wena esiyomhlanganisa naye. Sizombizela nje okunye eceleni. Kodwa ke ngesimanga sokuthi uyafisa ukuba right, uyafisa ukudlula kuyona yonke lento, ucabangela nanomntwana ukuthi kufanele azi ukuthi usukaphi ungowakabani yena. Yes, ngiyabonga kakhulu naleso sineke sakho nje ukuthi ulandelele ukuthi uzowazi ukuthi umntwana unendaba nomntwana kuyona yonke lento nawe uhethekile ngokwakho awukho right ngeke usathemba umuntu but ekuthenini ufuna ukwazi ukuthi umntwana wakephi. Ngiyabonga kakhulu. Omunye umuntu bengashiya kanjalo athi hayi akazibonele uyena osifazane owazi ukuthi walala noba ukuze kuqhamuke umntwana wena ungasazi ngena lezo. But ke kukona konke lokhu osekwenzekile njengoba uthi umntwana uyafika azokuvakashela. Yes, ngiyaunderstand usafuna ukwazi iqiniso but usupholile yini isikhathi sakho sonke iminyaka emingaka uhleli nomuntu kanti akekho akanalo iqiniso kuwena usupholile kodwa. Ngipholile bazi le into engilimaza kakhulu. Yile yengane. Yes. Ukuphola nje ngase ngamukela ngabona. Esayidini lakho uso right. Ngoba nokungalento ayenza ukuthi yena asabamba ifoni yami asakwazi ukuxhumana nami. Iyona into eyavele yangigive uphisa futhi nganela ngayitshela ukuthi hayi yena umuntu engasathandani naye. Kodwa mina ukumbona kwami ngiyafisa ukwazi asho nje ukuthi ingane isukaphi yabani. Ukhona wena umuntu usuthandana naye manje? Excited kakhulu ngakathembi kule malini kwakhe ethi ngimazi ingqondo. Angikamthembi umuntu. Kuyazwakala kulungile. Asingevele singaliqedile lolu daba. Asivele siliqedele emhlanje naye ekhona usisi ukuze sokwazi ukuthi ithini into kodwa ngiyacela ukuthi umntwana singamfaki kulento. Kube ukuthi nina noba uthi kuphela yena uyozwa ngesinqumo senu ukuthi ni decide ukuthi makwenzeke kanjani. Kodwa ke ungali futhi nomntwana mezi zokuvakashela ungamxoshi. Hayi ngiqonde ngimbona ngoba nemali ngiyamnika futhi nefika hayi usamkhombisa nje ngisamtshengisa nje usazi nje ukuthi ngobaba nje. Okay. Yiloko nje ngikwenzayo naye. Kwazokwanzima. Uyena kuphela ayekho omunye? Akekho omunye. Okay, kulungile. It is vele ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Mbuka lapha ekhaya bafethu ngeke. Kuningi mina angi-understand ukuthi why ungaqambela amanga, why ungaqamba amanga kumuntu othi uyamthanda noma owathi uyamthanda. Angisiboni isidingo yazi. But lolu daba lolu angeke luze liphelele la usisi engakafiki. Liyophela mhla usisi esekhona sikwazi ukuthi sikhulumele naye size sithole iqiniso simumbe ngalendlela ukuthi siyadinga ukwazi ukuthi umntwana wakabani and why eqambela ubhuti amanga ngegama lothando. Kungena konke lokho. And nanokuthi umntwana usamvakashela ubhuti thizeni yena uyachaza ukuthi usepholile use-right kuyikona ukuthi akakwazi ukuqhubeka nempilo ngoba akathembi umuntu ke right now. Kodwa into anendaba nayo yileyo ukuthi umntwana akazi ukuthi uzalwa kuphi ubuya kuphi. So ke angeke size udaba seliqedele kuyigameko zempilo niyohlangana nalo ka enough is enough
yes mingenze nizohlangana nalo ka-Enough is Enough. So siqedile la izigameko zempilo siyohlangana ka-Enough is Enough. Cela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, ushare, ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Lives